role model yenu bantu. Hallelujah. Haleluya. Kodwa niyazi ukuthi akangoThixo bangcwele. Hallelujah. Haleluya bangcwele. Enikhule ekumazini uThixo. Haleluya bangcwele. UThixo uyaphila bangcwele. Oh, yes. uThixo uyaphila. Ukuba awukaboni amandla kaThixo useza kuwabona. Hlala endlini kaThixo. Ndavuya bakuthi kum masiye endlini kaThixo. Haleluya bangcwele. Hallelujah. Hlala endlini kaThixo ufunde ende futhi uhlale uthozame. Haleluya. Jesus. Ungabukhalaza. Ungabukhalaza. Jesus. Thixo akabafuni abantu abakhalazayo bangcwele. Hallelujah. AmaSirayeli inxenye yawo zange bangene ilizwe laseKanani ngenxa yokukhalaza. Hallelujah. Ngenxa yokukhalaza. Jesus. Ungakhalazi. Kodwa ubambelele kuThixo. uThixo uzakuphumelelisa. Hallelujah. UThixo uzakunceda. Uzakuphakamisa uthi zithobe. Thobeka. Zithobe. Hallelujah. Thobeka. Hallelujah. Zithobe. Jesus. Phantsi kwehlanza. Ube yile tapeti. Hallelujah. Thobeke. Jesus. Khange uThixo akazukuphakamisa na. Oh, Nkosi yami. Haleluya bangcwele. Hallelujah. Ndithe ndiphuma apho bangcwele, uThixo wandiphakamisa bangcwele. Jesus. Ndingayazi uba ndizawubheka ngaphi. Safuna uba ndizawuqeshwa ngaphi kanene. Nditshone ngapha, nditshone ngapha kuthiwa criminal record. Ndithe ndisajonge loo nto, uThixo wandibabala bangcwele. Wandisikelela uThixo, ndafumana i-7.4 million ndiphuma entrombeni bangcwele. Ndiyinikwa ngurhulumente bangcwele. Haleluya. Hallelujah. Kwaba lapho ke kuqala khona ibhizinisi yami bangcwele. Haleluya bangcwele. Jesus. Umfundisi Songelwa ebesesherishile ngaye wandiphakamisa uThixo bangcwele. Ndazithoba. Wandiphakamisa uThixo ndaye ndithobeka. Oh, Nkosi yami. Haleluya bangcwele. Hayi ndadibana nabantu ndaye ndithobeka. Hallelujah. Haleluya bangcwele. Hey wandiphakamisa uThixo ndaye ndizithoba. Jesus. Hallelujah. Haleluya bangcwele. Hallelujah. Ngolwesihlanu bendifumana iphepha lam bangcwele. Mfundisi Songela. Elaa phepha ndandilithandazela phaa. Apha bendifumana iphepha lam. Haleluya. Ngolwesihlanu elomhlaba ku-land reform no rural development. Uminister uMzwanele Nyhontso bendithetha naye kule veki pheleyo kuWhatsApp. Haleluya bangcwele. Hey kodwa ndazithoba.